Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kubukeka ngathi ugadle zaphukela uKhuzani Mpungose kungizwe emchunu umcimbini ke obusolunde abebe uvakashele kulempela sonto. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibulo khona le video. Mangoqala usidiyona lelikhasi wamukele. Igama lami ngusibonga konke wakandwando. Mothanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Monga subscribe ngicela usubscribe uphinde ke ucindezele nebell. Khona phela YouTube ezokwazisa ngaso sonke isikhathi mangifaka ivideo entsha. Namhlanje ke ngizokhuluma ngoKhuzani Mpungose. Ngathi ke uyihlabeza khala zonke enyameni uKhuzani Mpungose kumacingwane emva ukuthi ke bedibane umcimbini obusolundu. Umcimbi ke lo abantu abaningi abebekhuluma ngawo enkundleni zokuxhumana ngendlela ke ebezenzeka ngakhona izinto. uKhuzani ke ube nenkulumo ethe ayikhuluma kanti ke yangehla kahle kungezwe emchunu. Uzwakala ke ungizwe ke ecela labo kushaya khona indishe emcimbini ukuthi ke ecela ke insizwa emazi kangcono zimbonge ngemali engango 2000. Ube ke esethatha imic uKhuzani Mpungose watshela ke ungizwe umchunu ezikabhoko uthekena ke tshela lezi dako zakho ke ufike nazo kube izona ke ezizokubonga ngawo lo 2000. Ungizwe ke ekhuluma ke nomunye ke uza kwabo uGezane Dludlu uthekena ke ngokwazi kwakhe inhlamba kaZulu ayiphathisa umuntu ke mayiphathisa inhlamba usuke ethuka wena uqobo uthekena ke usazokwenza ivideo la azoziphendulela khona. Kanti ke bafethu mina njengentatheli ka YouTube ngizofisa ukwazi ukuphawula kwenu ke ngayo lento kangizwe kanye noKhuzani ukuthi ke ucabanga ukuthi ke ngabe isenzo esihle yini lesi senze uKhuzani futhi ke ikuphi okulindele mayisephendula umfoka amacingwane. Mina ke ngithi awungibambe evidweni elandelayo.